Kunjani Mabalengwe? Ngiyaphila sengiphakathi. Ngiyabonga. Cha. Nami phela bengivele ngishilo ukuthi kufanele ngilinde ubufakazi ngoba phela ngalelalanga ngithi uzovula icala. Yeah. Manje ngase ngithi no. Alikwazi licala ukuthi mina ngingalithetha into ephathekayo ingakho. Yeah. Ngoba lenkantolo leni inkantolo enkulu le. Ifuna into ephathekayo ngoba iyadlula ngoba ngikhaza nje. Iyadlula zonke inkantolo. Yeah. Ngoba ngisebenza namalunga namajaji asa-retire. Yeah. Ngiphinde ngisebenze nezimali eseza-retire. Manje lokhu ubufakazi kwakho ke bubu ubufakazi okulethile namhlanje. Ubufakazi ngiphethe futhi bungamandla kakhulu. Njengomuntu onganayo inhliziyo embi ngizokukhombisa nje khona ngokuvulele kodwa kuba kuya ngami vele lento bengayiyeka ngoba vele ngiboshiwe futhi ngiboshisiwe ngento kade yaqala iplanwa ngegama lami linukubezwa ngaphandle kwecala nangaphandle ukuthi ngonile umuntu ngijahwa ngeibhamu ngemuva nangaphambili ngisho ingane zami ayisakwazi ukuhlala ekhaya ngendlela kwangena ngayo amaphoyisa ekhaya kwenza umuntu naye ozele oneyingane kwakhe futhi ngesizathu uma ungahlala nayo uyambuza ukuthi lento oyenzayo sukuyenzelani ngeke aze kuphendule ngoba mina asikho nesisodwa isihluke naye ngasenza kuyena so lento nje ukuba kuya ngami vele wena 3 ngabe kungukuthi vele siyayiyeka kodwa mawukuthi ufuna ubufakazi kukhona nje engakwembulela khona mhlambe okuncane ngoba ziningi izinto eziqanjwayo ngegama lami nezikhulumayo ngegama lami singabukisana nje mhlambe Ayikho ubufakazi. Yeah. La ovula umntana ngifuna ukuthi ngithu la Mabalengwe. Ngicela ufika uyena ngambalisela. Lo leqale ngangikhandwa lo. Apha nobone khona sisibuye wasishela imali ezawusiza akanisisa watshela imali 100,000. Ho. 100,000. No. Manje Mabalengwe. Hayi ngifuna ukuthi lezi zinto ezikhamba kanje ngokwamafoni ngilongana uzongisendela bonke ubufakazi uzongiforwardela la efonini yami ngoba kunezinye izinto engizibonayo lapho ukuthi zingagcina zizwakala kabi emphakathini kanti kufanele ngivukele isithunzi senu njengabelaphi. Yeah, ngiyakuvuma lokho nakuba mina ngiyabona manje qala ukukhuluma ngo100,000 ibekwa nje manje ngiyayibona lento ukuthi izothanda ukuba inkingi. Yeah. No. Lobu bufakazi ngizoqoqa nginikeze ithuba Mabalengwe. Yeah. Nginikeze ithuba kube ungithathele ubufakazi ubusendele kunansi ifoni yami. Mina ngizobe ngisuka ngihlaziye yonke lento ngoba ngifuna ukubona ukuthi akukhoni okukhandiwe futhi ngifuna ukubona ukuthi lokhu kuyiqiniso noma mhlawumbe lokhu kunje ngoba lento ngifuna ukuthi ngiyiphathe ngendlela yokuthi ngihambise ngendlela eqondile engezukuba nakho ukuxokiza phakathi. Wena ngeke uthengwe ngoba la eSouth Africa ukuthengwa noma ubani la ngeke uzuthengwe yini wena ongithembisa wena ukuthi wena ngeke uthengwe ngoba ungathengwa nangemoto khona abanye abathengelwa ngisho imoto behind. Ubani ungathenga ngemoto? Umenzi wezinto phela. Mina nginemoto la ekhaya. Kunemoto la ekhaya imoto mangifuna ngithi mina umuntu akangithengeli. Noma unazo phela makuthiwa nayo imeserast njengama ngithi mina ngathengelwa imoto ngaboshwa. Mina imoto angifuni imoto eqhamuka ngendlela engaqondile. Imoto kodwa mayiqhamuka ngendlela eqondile kodwa hayi ukubribe angifuni ukubribe sidalo ngoba angilambile ngokungaka. Angithi la ekhaya kunenkomo futhi nomlungu uChronic uyasenga kwesinye isikhathi ukuthi inyama yakho uyasenga uChronic umlungu. Okay, hayi 3 no. Ngokuhlonipha amakhosi mfowethu ngizokwehlela ngezansi ngifuna abazi nabantu base South Africa ukuthi ngibathanda kakhulu abantu 3 mina njengoba ngiphila ngiphilela abantu futhi njengamanje njengoba ngiboshiwe kuvalwa ama bank account ami kunabantu engingakwazi ukubondla
fuze ngabe ngiyoxhasa abantu angikwazi ukuyoxhasa abantu kunezinto engingakwazi ukuzenza ngisho umndeni wami awukwazi ukusurvive ngoba vele bengiphucwa ifa lakithi kodwa okubalekile ke engifuna ukusho abantu belalele bonke ezweni noma kungenzakalani emhlabeni ngisho namhlanje kungaphela utwayilo lenginalo ngoba kwakuthiwe kufanele ngifake isichitho endlini safaka isichitho kwathengwa abafana kuyimanje amakhamera ami lokho ahamba ngiboshiwe nomfana akekho kumanje ukhona le usebenza nabo ngamakhamera ami so kuze kube imanje angikaze ngiwathole njengoba abantu bebona ngashuthi amakhamera maphi la makhamera mhlawumbe okushutha abantu noma la amakhamera ami nje la okusebenza impela amakhamera ngikhuluma mina ngekhamera ka-35,000 to 60,000 yokushutha uYouTube umfana lo osebenza kumina vele owayethengiwe kwami ukuthi akafake umuthi kwami aphinda awufake esigodlweni awufake naseyimotweni zakwami emveni kwalokho ukhona ubufakazi ngoba phela manje namhlanje ubufakazi nanayo lo mfana nakho la ngikhuluma ngawo amakhamera ami nayo lo mfana ubufakazi obukhona lo no abusendo cha kodwa nje ngifuna ukubuka phela ngoba ngiyafisa ukuthi mase ngiphenya ngikwazi ukuphenya zonke lezi zinto enjalo cha ungesabi Mabalengwe akekho umuntu umune ongithenga ngikwazelwa mina ngoba lento lena angiyenzeli ngoba ngifuna ukubuka ngenzela isizwe ngifuna umsindo ukuthi abantu besilo belimali ngenxa yenu nebabili ngikuphikhele isilungile kwenza okwenzayo kusuka nje la ngiyacela amakhamera uzowathola khululeka amakhamera ami nawo angiwatholi uzowathola khululeka manje uyangixosha nivele uyabona umbuzo lo hayi ngiyabona hayi no iqhubeka ikhonva ke iziyofika phansi uyabona le message yayibhalwe umuntu ohlezi nabantu abamhlohlayo so ngilokho ngicele amakhamera kuze kuyofika la lokho engibuza ukuthi ngiyamxosha yini ngase ekugcineni lapha ngitshela ukuthi cha lamagama ngiyawabonga kodwa ngicela amakhamera hayi ngicabanga ukuthi uzoyithola into mangeyakho Mabalengwe angiboni khona umuntu onganqaba lento yakho into engicabangayo njengoba engekho nje amakhamera ami nginombuzo ukuthi njengoba engekho akuphi enziwani kubani ngasikhathi sini so mhlambe sengidinga imali yokuthi ngiwathenge wona ngisazi hayi ngicabanga ukuthi ngisendela information yakho ngisendele kule phone ngoba into efanele ngiyenze futhi befanele ngimthinte futhi ngimkhazele futhi ukuthi ufikileke manje ulethe ukufakazi kodwa lobu bufakazi ngisazokuhlaziya ngoba alikho icala lizongena manje ngizomemezela ngoba ngibhizi mani Mabalengwe ngabe lolu siyaxoxa awunikeze ifoni yami lapha hayi ngibonga nje nakho angifuni ukuthi silule kakhulu lento ngoba sengifuna usheshise ikhaya hayi asinqamuke sengifuna usheshise ikhaya manje ngoba sekukhona abathola nehlombe lokukotela nabafuna ukuduma sebengena ngayo lento left hayi ungabanaki labo bantu asilungise lento ebalekile ngoba kahle kahle lento into ethinta isizwe nomphakathi igcina sithintela abantu uyabona manje ngifuna mina silungise lento sidlule kuyo ngoba nami ngibhizi ngibhizi kakhulu Mabalengwe ekhaya ngoba ngifuna lento kube ngathi siyayixokisa ngifuna siyenze nje yebo yini njalo mso hello yini njalo yebo ukhuluma no professor uDr la emva mhlophe kwaGudluza ungane ngithi ukhuluma no Dr la emva mhlophe kwaGudluza ungane yebo cha usefikile Mabalengwe ngengithaka ngilethele ukufakazi ngaleli langa kodwa usefikile manje ngicabanga ukuthi alukho udaba esisolixoxa ngoba bengifuna ukuthi nje angilethele ubufakazi ngisazoqala ngithi akangisendele efonini yami ngihlaziye kahle ngoba ifuna lobu bufakazi ngiqale ngokubhekisise kahle hayi ungashaya ngizokulinda Singishaya
funeka sheshe. Manje Mabalengwe na ilento ebengifisa mina ukuthi silungise iphele ngoba manje ngibhizi mina ngeke ngilokhu ngihlala yabo nje namhlanje siqoqa ubufakazi mali ubufakazi ngiyamqoqa siyakhuluma noKhehlelezi lento ivele iphele kodwa lezi zinto engibona kule phone lokufakazi lokho ngathi kuzoba nenkingi kodwa manje kufanele ukuthi lezi zinto engasilungise sizobona ukuthi silungisa kanjani. Hello yebo ngithi mina nginoMabalengwe lapha bengithe namhlanje akangilethile ubufakazi zazo zonke lezi zinto lezi ade zisho kusho ukuthi ke kula iPhone yakhe sengithe ngcono akudlulisele la iPhone yami ngoba angifuni kusasa bese kuthiwa ubefikile ngapha na usuzwa kuthiwa ubefikile ngingasa inform kanti ngam inform eqaleni ukuthi nangu usefikile uzovula icala. Uthi kusefonini yakhe bese ngithe ngicetha ukudlulisa akulethe kule yami ifoni. Ngoba nalapha uthi uyalunywa lapho ukhonto evela lapho engathi izutwayo uthi uwe futhi uthi uwe wathumela umuntu uthi ufake into esigodlweni sakhe. Manje ngithi mina no ukufakaza kwalokho akakukhipha ungitshengisa ingalo. Ngiqinisile naye awuthi Mabalengwe cha utwayi lona ngeke ngize ngibe nalo impela ngoba khona wakunemizamo. Hello. Ngikulalela. Ngicabanga ukuthi okunye maybe Mabalengwe udinga udokotela wengqondo a-check kahle. Hayi ngicabanga ukuthi lokho ngeke ngoba asikabi nakho ukufakaza kwalokho. Mina bengizosho kanjalo ngoba phela sengifaka notwayi futhi usho ukuthi lo Khehlelezi akekho busy nonakale noMabalengwe. Cha phela ngithi manje yikho lokho sizokukhuluma mase sibuka ubufakazi kuqala sisabona ukuthi yonke lento ayikhulumayo iyiqiniso ngoba angikwazi ukuvula in public lento la emafonini yabo ngoba khona ezinye izinto ekufanele ngiyiphathe ngendlela yokukhula yobudala nangendlela yoba umholi engafanele zidlulele kubantu ngingakayiseshi ukuthi ziyiyo noma azikho right. Hayi akunakinga mkhulu. Ngicela uqale umtshela ukuthi lo makoti wakhe akabuyise phela amathuluzi asemsebenzini amafoni ebese ke bayaqhubeka ngoba inkingi usuke usisi lo omunye angithi saqashiwe ngalo manje uhambe namafoni manje mina ngizwana nalento involve amaphoyisa yabona kuhle ngoba usefike kwena ngitshele ukuthi mawukuthi usisi useyekile umsebenzi kaKhehlelezi akabuyisele amafoni wakhona yonke into ngoba ngizothi ngisuka futhi ngiyo-involve amaphoyisa ebese yongena kwakhe amaphoyisa ebese ningisola futhi kutshele ngisacela ukuthi ngoba lento izosuka ithathe ibanga umsini kanti siyalungisa inamba yakhe lo seso namafoni akho unayo wena. Phela ngithi yona lokuzweni inamba yami uyivalile manje mana ngisafuna inamba yakhe kunangu longani unayo inamba kalolo dadewethu nangu emfonela longani kambe umakoti wakho. Ngitshele nje ukuthi ngicela abuyise amafoni noma athumele umuntu. Ubesebenza kumakoti kaMabalengwe? Yebo namanje usasebenza kuyikuthi ke usemthathu lisahambile so safanele akhokhele futhi ngicabanga ukuthi imali yakhe ingenile namhlanje akabuyise into zenkampani amafoni ngesim card. Hayi ngicabanga ukuthi lokho akuhluphi into zakho kufanele ibuyele uma uyidinga into zakho. Ome ngumshayi mhlawumbe uyinqane. Hayi ngizongishayela mhlawumbe kwesinye isikhathi awukubambe kancane ngizwe ukuthi kuyatholakala. Hayi ngicabanga ukuthi ngoba lokho akuhlangani lokwamafoni ngale nkulumo ngicabanga ukuthi izofanele le nkulumo sikhuluma eceleni ngoba nakho akatholakali uthi wayengekho umqasha bengingavumelanga ngicabanga ukuthi kufanele ukuthi kufanele ukuthi ngizame ukuthi lo system mhlawumbe ngikhulumisane naye mase tholakala ecingweni akubuyisele into zakho lokho akuhluphi. Inkinga ukuthi angifuni futhi ukugcina sengi-involve amaphoyisa ngoba mina ngizoyithatha ngomthetho amaphoyisa ngengane manje yabona sinethi futhi ngimaphoyisa. Hayi akesimo awukume ngoKhehlelezi nawe wehlisa umoya ngesisebenze lolu daba siqede amakhamera akho uzowathola imina ngikupromisayo na ngoba umakoti kaMabalengwe ngizomshayela umakoti kaMabalengwe ngoba uthe usumfakela imali yakhe amnikeza amafoni akho kodwa ngifuna siqedile lolu daba lolu
seliqede ngoba phela kusafuneka nami-ke ngiyiphenye lento kahle. Akunankinga mkhulu. Ngoba ngizoyihlaziya ngiyithathe ngendlela eqondile. Ayikho inkinga Khehlelezi-ke ngicabanga ukuthi ngizonimemeza usuku ukuthi sengiqedile sekufanele senze njani. Nangu itholakala. Ya nangu 3 seconds. Ninjani makoti?